Friday, amen. Na Saturday, na Sunday, na Monday. Sio Mungu nje. Baba mtambo yabukwa uthi. Thixo lo simkhonzayo uyabukwa. Hey, wasijenjalo. Awu amen. Hallelujah. Uba sikuthixo akunjengoku attenda kwi-service ukuba ukuthixo akufani noku attenda i-service. Ngizoshayela phansi namhlanje ukuze ngibe right. Amen. Uba uthixo ufike endaweni 1 engena doubt, 2 endaweni full of faith, Amen. Uthixo ke bengcwele uyisimanga
ngokuthi ngingena la uthandaza imithandazo serious kabi. Akume ureshwa kwabantwana, akume uyigebengu, akume ukubulawa kwabantu. Zonke lezi zinto zibalulekile mawuzizwa. Amen. Bese ke uma ukulento ke kaThixo uvela uhlale phansi uthi Thixo sekuyisikhathi sakho. Nikhona. Amen. Nikhona. Lithi iBhayibheli ke ngokuvama kokona. Ukuvama ka? Kokona. Hawu. Baba ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngicishe ngakhuluma enkundleni yakho ngingabingelela. Asibingelela abangcwele bonke egameni likaJesu. Amen. Ngicela ukusho lamazwi ngiyanithanda ngohlobo olumangazayo. Ukuthi ke ngeke nazi ukuthi ngithanda kangakanani. Amen. Ngifuna ukuthi masihlukana namhlanje sihlukane sinento ezimbili esizosiphatha. Umoya engcwele. noKristu uqobo lwakhe. noKristu uqobo lwakhe. Sishuyaziwe isikhathi eside ngalento kaJesu phenduka. Yes. uJesu uyabuya. Yes. Phendukani uJesu njani? Uyabuya. Yes. Sonke ke abanye waphenduka ngoba ethuswe legama lokuthi uJesu masinyane uyasondele. Namhlanje ngizozama ukuthi ngibe different than kuleyo ntshumayelo kodwa ngisondele ekutheni uzwe kafishane ukuthi umizulu libheka wena libheka umzalwane. Okay. Kodwa libheka Nkosi yami. Hallelujah. Nithini le ngesizulu salapha ekhona? Insika. Right. Uthi xhoma ebheka wena ezulwini. Uba uqinisekile ukuthi usinisekile. Uthi ubona wena njengensika. Ngathi nifake intambo la. Ngiyayicela njalo intambo la bangifuna ukwehla. Amen. uKristu ukhona unathi. Uba enathi uNkulunkulu akafuni ukwehla, ukhona endaweni zonke. Akafuni ukuvela kuthi. Kodwa ufuna ukuthemba insika. Okay. Oh, amen. Kumtambo amanyala nencithakalo nazo zonke izinto zizoncipha kwakumtambo. Uthi uthembe into eyodwa. Uthembe amaKristu aqinisekile Jesus ngoKristu wakhonza. Hallelujah. Okay. Sesingafana. Yeah. Izulu alinayo enye ioption ngaphandle kokuthi wena ube sure ngento oyiyo. My God. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Angiphiwe ukugcina bese ngihlala phansi. Ngithi mina ukungenza mistake yokuthi ucabanga ukuthi uNkulunkulu unomuntu ongcono angamletha beside you again. Amen. Mina ngifuna mawuhamba namhlanje uhambe lo uye ekhaya uzazi ukuthi uNkulunkulu akanayo option ngaphandle kwakhe. Sengahamba baba uNkulunkulu akana option noma thina singekho, kodwa uma thina siyithi sikwazi ukuthi uNkulunkulu abe uNkulunkulu ngathi. uNkulunkulu une assurance ukuthi
ngizoma ngingenamandla, ngime ngingena-ability, ngime ngi-disabled, ngithi lo okimi u-able. Awu anginanto engingayenza kodwa lo enginaye engenza. Awuzalwane sibona anginanto engayishumayela kodwa lo unomyalelo. Yawona mhlabelelo baningi alisiwa ama-ambassador basuke baxhenxwa emvuselelweni uyi-ambassador kaNkulunkulu bese ethi ngilinde uNkulunkulu ukuthi anginike imessage kanti uNkulunkulu ufuna ukuba uNkulunkulu wena. Asiyayixoxile ngathi siyayixoxa kwisemina yabefundisi. Sihlala nabefundisi uNkulunkulu ufuna ukuba uNkulunkulu nawe. Beka ngokuba itabernakeli likaNkulunkulu libantu. Izenkwela kaNkulunkulu obantu. Kushuthi ngawe noma uNkulunkulu afuna ukuba uNkulunkulu. Ufuna angifisa ukuza ngakini, ngifuna ukuphelela la namhlanje. Amen. Haleluya. uNkulunkulu ufuna wena ube uNkulunkulu efemelini yakho, ube ifemeli, ube uNkulunkulu emndenini wakini, ube ifemeli esitradini sakho. Mana ngale uNkulunkulu ufuna ukuthi kule khampani osebenza kuyo ube uNkulunkulu. uNkulunkulu kulabangani bakhe ehlobeni ufuna wena ngegama likaJesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. And ama-symptoms awekho aveza ukuthi ungaba. Wenza mina umuntu yabo ayikho into engathi ungaba usimakade. Kodwa ke into ezokwenza ukuthi ube usimakade ukuthi uyadliwa usimakade. Uyadliwa ngezwi. Uba umuntu edlile izwi uba yilo izwi. Sengiyahamba lethi ke iBhayibheli, sengiyahamba baba ngicela ungivulele ngapha. Lithi iBhayibheli konke okuvelile kwavela naye. Sengiyahamba kwenye konke okudaliwe kwadalwa nguye. Lithi iBhayibheli kwakumnyama ngezwi wadala ngalo, waseyayaleza wathi ubumnyama buyobizwa ngobusuku. Lalela-ke wasuvela wena masekuveza umini. Bathiwa-ke imini iyobizwa ngosuku. Sengifuna ukuthandaza ngihambe
awukwazi haleluya ukuba mnyama lo esikuye ukuba khanyisa wena Jesus laba abakuye ilanga lincane angifuni ukuza ngakini namhlanje vele udalela inkinga mangeza sixoxa lezindaba ngeqiniso namhlanje weba ngcwele lalelana uThixo mayebona wena ingelosi zasezulwini ziqhuda phansi zilale phansi zibona abantu zibona wena ziqulule zithi hayi sibona uThixo emhlabeni why awusiThixo ngobuso awusiThixo ngomzimba wakho awusiThixo ngeso mina ngifuna ukudonsa ukuthi nenzele umuntu ifavor nginalo ivesi namhlanje angiboni ngizolithola kubaba wena sekhaya uThixo akaneliswa babungu ukuthi uyadunyiswa yena sangaphinde kodini Jesus uThixo akaneliswa ukuthi uyadunyiswa yena kodwa uba ngakhona umuntu odunyiswayo evele ezandleni zakhe Uzile baba avele njengonkulu khona umakhenika la okwazi ukukhanda imoto from scratch amen yabona umakhenika okhanda imoto from scratch Jesu uyangibuka nje ngichoma la endleleni ngihamba ngemoto athazi bangihloniphe mina bahloniphe ibrand bakhohlwa yini ohlanganisa konke uThixo mayebheka wena Jesu akakuboni njengemoto uThixo ukubona njengomhlanganisi esitolo masebe-branda sithengisa i-Mercedes-Benz AMG A45 badumisa wena ohlanganisile amen umindlula ibrqo bancoma imoto uNkulunkulu akanandaba nemoto edumayo eqhumayo unendaba noyi yakho uNkulunkulu umebheka wena akabheki wena njengomzali akakubheki wena njengomntwana ukubona njengomuntu ongahlanganisa ifamily yakini nakho kwathi ngikhulume ke manje ngithi mina ifamily yakini ichabene ukuthi ungazi ukuthi umediator nguwe estratini sakho banjani baxabene umediator nguwe let you never avail yourself Oti mhlabelelo wodwa amaZulu athamba lona Hallelujah. amaZulu athembele
wena. Amazulu athembe kanti nathi sithembe wona. Sithembele la. Sithembele. Iproblem yakho ufuna ukuthenjwa ungathini. Ngithi ufuna ukuthenjwa unjani wena? Wenza iphutha. Ufuna sisovula izandla masisahamba. uNkulunkulu ngiyaxolisa ukuthi ngenza iphutha lokufuna ukuthi ngithenjwe nguwe kanti angithembanga. Baba ngiyaxolisa ukusho kahle bantwana asikusho lokho kahle wemaso asishonele wena asishonele kahle every Sunday akusi Sunday yesifundiso kahle uzobukwa uNkulunkulu. Sure. Bazalwane Jesus uba sikuyo lengosi sikuyo ngeqiniso la nasi sizonqula manje simkhangele emfihlweni zakhe kodwa manje kumele siphinde simema abantu sebezile abakafiki sebekhona kodwa abakafiki. Nkosi yami Sekehamba baba ngihamba ngizoshawa namhlanje sizolesha. Yebazalwane lithi iBhayibheli bake bamenywa ukuthi baze kuphi emshadweni. iBhayibheli lisitshela ukuthi bathe sebefikile ikhona bathe sebenjani sebefikile kwatholakala ukuthi khona ongayigqokile kodwa inkinga yiyona akagqokile. Siyafuna ukuvikela namhlanje, siyafuna ukungena emgubheni naleli problem. Umenyiwe wafika awangayibuzi dress code. Jesu Noma sesinahlala nawe wenza iphutha ungathola dress code. Jesus Ungavumi ukuhamba Baba ngicela ungishaye mangabe ngingezukusho kuyiqiniso namhlanje. uPauli ulunywa inyoka mayimluma bonke ade beseduze kwakhe bebebheka ukuthi Pauli wanini ufanini uyangena ubutha na benyoka ekulumile. Amen. Ngizokwehlela phansi so that uzongizwa. uPauli embethe yona. Mama ngathi umfiki kuyembathwa uhlele esibhedlela usale nento engemnandi. Uhlele esibhedlela my brother uthi ngembethe. Ngizomkhulumisa la kuyembathwa. Jesus Mawusumbethe sana expectation abantu bezwe
saliteyo ngembethe. Okwenzela othi ngihlale phansi akusizi ukuthi sihlale nani isikhathi eside singakukhumbuzanga le Hallelujah. akusizi ukugqoka kahle u-attende each and every service esinomncebethe. Baba kuyembathwa kuyembathwa. Baba ngifuna ukukhuluma amazwi okugcina bese ngihamba. Uyabona umuntu owembethe bayafika laba bathi ubhuti wethu obumthanda sewuse wandlula. Ukhuluma wembethe umbekephi? Umbekephi? Uba ubengembethe lo waseNazaretha ubezokhala ngoba kuthi umngani wakho onjani omthanda kakhulu. uJesu embethe. uJesu njani? Ukube bekuyile sizini ngathi ngiyabona masifika la bebekhona ukube bekuyi usuzongizwa manje, usuzongizwa ngamvukhuluma nawe ngifike kuwe. Ukube bekuyile isikhathi ufika laphana wala Lazarus abuthabu noma sethandaza manje izwi nelifundile nifundisiwe lona bekusela ukuthi simkhumbuze Wemba. Jesus. Thank you, Jesus. Tata mzalwane Jesus. ayabazalwane iyodwa batshela ukuthi novele lena yizwi mina ngifuna ukukhuluma nawe. Uma ufunda izwi one liyahluma emkanjeni wakho. Uma ufunda liyawaqinisa amadolo. Uma ufunda liyamvusa oyethileyo. Uma ufunda lihluba amahlanga. Hayi man. Agcwele bayidinga thina sonke silukushumayela. Thina sonke sinjani? Uyabona nje manje khona ukuthi uyazi engabe uyasuka uqabe kushobile. Ngoba awukwabilo umshayisa nabantu. Wehlamini izwi liyimpilo. Yebo. Of which ngale language ongayizwa liyikharacter. Yebo. Ngicela ukuhlukanisa bese ngihamba. Wakuqaqiswa uthiwa uJesu waseNazaretha. Wayekuzoqaqiswa leyo nto leyo. Kwaziwa kahle ukuthi kuyisithi aphuma kuyo one akamukelekile. Unjani? Yikhona kimi bekumukela. Yikho bekumukele kuphi? Omakhelwane yikho bekumukele wena. Isizathu sisodwa awukatholi lona. Mawuthola lona awuyaniswa lithi
iBhayibheli lifika ababili besembhedeni. kanti yini Lifika lithatha omunye asale. Akuthiwa makufiwe la. Liyakwazi siyakhawula nje ukuthi liyithumbelo walo. Uyabona namhlanje sikhona sonke lifuna ukuthumbelo walo. Malithatha awuthi kunika ama-symptoms okulithathile. Ngeke ungabizwa ngomthakathi. UJosefa uthi mayeqhamuka kuthiwa nayo inyanga yamaphupho. Balike lafika buza uDavid uyalahlwa ifemeli yakhe. Kubuzwa uyise amadodana uthi aphelele, ewe aphelele. Uma like lafika lidala i-rejection. Ukhulunywa akakafiki. Uba lifikile. Uba linjani? Lifikile. Mafikile. Expect rejection. Expect amagama amabi. Expect ukuba wedwa. Noma bekhona abantu abahamba nawe. Akekho ongaphila nawe. Uphethe into engathandeki. Uphethe into engamukeleki. Ukuthi awukabambi i-G-Stial. Wabambi i-G-Stial uzofa nge-rejection. Ningilahlelalani, ningibangisani, sengiphethe lona. haleluya Abazalwane, haleluya mawuke waliphatha. Nkosi yami Engazi ukuthi ngifisa ukuliphatha nami namhlanje. Likuxabanisa nomndeni, likuxabanise nabantwana bakho, likuxabanise nabangani bakho, likuxabanise nehlobo, uthulwe ngalo. Elinjani lele likwenza ube nabantu abahambayo bonke. Awuzwe leli mama lisilahlelisela izinto eziphathekayo. Mama sengihamba ngizoshaya abazalwane. Lithi uJobe walahlekelwa yiyo yonke into. Ngizofaya ngithi lento lena mthwana ayirobi wena vele. Idestroya yonke into engawe. Mthwana akusiyo nto ongakazi ukhakha ama-friends ngayo. Mthwana uyakuhlukanisa nehlobo. Lento le ayikuhlalisi nabantu kahle. Uma ikuhlalisa kahle naba akusiyo.
strong. Sifuna ukwenjani? Thina ngokwethu. Phakanyisiwe ezulwini emhlabeni nangaphansi komhlaba liphakanyisiwe Jesus. sanibona ayamini yangama sanibona liphakanyisiwe la Hallelujah. lijani Liphakanyisiwe. Hallelujah. My God. inkinga yethu mina ngifuna ukukhuzukuzeka namhlanje ayikho into ekumele uyifile akusiye umzimba ngiyabonga ntosekhaya ngiyabonga akusiye umzimba lento akusiye inyama negazi ingumoya ingumlilo lento mina ngiyawazi umbhedo wakho nowazi uwovuka uthintithe ekuseni uthintithe inhlabathi awuna sivala ezivala amakhala awuna sivala abanye balala bebhekile okuvala amehlo namadlebe leya nhlabathi ayikazi ingene endlebeni kuyo ivikelwe yini ngakeni ithi ngitoba mana mina ngifuna ukwehlela kwi-level yakho ungajahi lo ungayazi level ngiyayibona ucabanga ukuthi uyakwazi ukuthi leya nhlabathi ingangena endlebeni angikwazi ivimba ingangena emakhaleni ikhona embhedeni angiphinde futhi nempukane nenambuzane siwe zikho wazingangena emakhaleni engenazivalo phela kusala lo kusala lo nginguye mawulala wona kusala nginguye wena usuke ungakwazi kwenza lutho laphaya asale yena phebezi Jesus. Hallelujah. Abantu sicabange kabili ake sicabange khona umuntu ophethwe i-asthma uzobathandazela namhlanje iyakwazi kumvala emini i-asthma simbambe sonke ayibona nangefa simbambe ebusuku
ayazi umqothomeni. Ucabanga ukuthi ability yakho leya umusimakade sengihamba asenzeni umuntu hayi baba ngisakwazi ukungashawa asenzeni umuntu angabi umuntu abe ngumfanekiso sakuthandaza baba sakuthandaza asenzeni umuntu abe njani kababi hayi wezulu leli nithi ngifuna uyabili akabe umfanekiso we kusho ngamanye amazwi uNkulunkulu ebheka wena ubona uNkulunkulu uNkulunkulu tata ebheka wena ubona ubani omunye ufuna ukuyopenda namashiya alungise lalela uNkulunkulu awuphinde my brother wizwe asibenzeni umuntu ngomfanekiso umoya ingcwele engekho awukho na uNkulunkulu ubaba engekho khona wena baba ngathi uzwile izulu uma libheka iTrinity libheka wena Jesus noma sengafa umthathu munye kwesinye isikhathi awuzuzizwa kahle uNkulunkulu ezenze ube ubaba kwesinye isikhathi ubone ushushiswa ngishushiselwana ukwenza indodana kwesinye isikhathi umangala ngase ngibona imibono eminingi ngaphupha amaphupha ukwenze umoya oyingcwele ukhupha izinto zasezulwini uzehlisela ngathandaza ngihambe baba ngoba ngazi ukuthi ngikhulume okuningi kakhulu namhlanje kuningi lokho ekusikele khona ngimfumene uJesu Hallelujah. Izohamba nawe. Hallelujah. Akasikhulume ukuthi asikakhulume ukuthi kusamele siswenke ngento zasezulwini. Okay. Sibatha lona. Awuzongizwa ukuthi into zasezulwini kusamele siswenke ngazo. Isituation yakho ibeke phansi. Uhlabelele inhlabelelo yasekhaya. Bathi uhlabelele
igama. Swaka ngento yakuphi? Uzomhlabelelisa, ngifuna ukuhlabelela, mangihlabelela ngiqeda ukukhuluma. Babi ikhona lethi noma ngigqoka umuntu os-undergradile ukuthi uba ukholo ukuthi ugqoka amaninginiki. Lalela amaninginiki ambathisa umzimba, hayi wena, hayi mina. angeke akhona amaninginiki ugqokwa ilento wuwe kuwukuthi awukazi utibule ufike lapho ngingubani ngizeze ngithandwe izulu
amazwi asenzele umuntu ngomfanekiso kwethu asibuze asikhonze ngoba ngicela ayikho into egcolisa uNkulunkulu ngaphandle kwendumi. Uma ufuna ukubona uNkulunkulu ungakanani empilweni yakho ungakanani emndenini yakho ungayiyeki indumi. Situation yakho ayikho into engaphuma kuyo. Laphalala igazi lakhe, laphalala igazi lakhe, yebo uche Jesu wami. Cabanga njengoba uphula intamo namhlanje ngiyokwenza next week yokunqamula. Sizodumisa. Wemntazikhaya masidumise kahle kumele sidumise. Ufike laphana ilokhunja yakho isilingiwile lapha kwakho. Iwiswa yini isilingibhodi yakho? Kunamadimoni adeqashe lapha. Wafika kwi-tabernacle, wafika kwi-altar, awangamrobha. Ngiyafuna baba. Yini ukuthi angifuni ukunika abazalwane amavesi. Wenza mina atholakala kanzima amavesi. Baba, ningabashereli nasentimeleni. Atholakala kanzima amavesi. Akazi noma yibo linyazwayo ngedwa ngenxa yamavesi. Iyalimaza lento yokuthola ivesi. Hayi. Ukutholela wena liyimpilo kuwe. Bese kuthi impilo nayo i-affecte abantu. Ndabasini enisixoxayo komunye nakomunye. Lithi iBhayibheli babe-complain. Lithi iBhayibheli wafika phakathi kwabo bakhala ushiyelana. Why? Azana bashumayeze mayifika phakathi kwabo. Inkinga yethu sifuna ukuyokhona ufranta nokuxoxa indaba ezisifuna. Khawufike nje. Uzwile baba. Mofika. Jesus. Ufikile nje. Atmosphere i-text. Kulenda indoda enzima. Kulenda umama onzima la. Kulenda usisi onzima la. Inkinga indaba kushumayela. Problem. Jesu. Ngiyakhuza namhlanje. Kuyekela ukuthanda Ushumayela. ibalulekile ngoKristu. uPawuli okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa kababa kanti lesonjani unkokini uhlala kimi ngihlale
Mangikhumbuza lezi zinto ezenza ukuthi ube uza Dlamini uPaul noSila madoda wele asekhaya uPaul noSila ababoshwanga emini Nkosi yami. lithi iBhayibheli bathe beboshiwe phakathi kobusuku. Oh yes. Ngiyazi namhlanje abaningi abazongizwa ngizokhuluma mhlawumbe nomuntu yedwa. Phakathi kobusuku. Njani? My brother, babe ngaboshiwe ngendlela engabanika iability. Yezwa. Ake sizame ukudlala indlela ababoshwe ngayo Paul noSila. Lithi iBhayibheli bathe mabeboshwa abanye babesetilongweni. Nikhona? Bona bathe besetilongweni bathathwa bayiswa maphakathi. Madoda. Kusho ukuthi masingakuchazela ngokwelanje ongayiba bafa kwikeji. Hawu madoda. Abakwazi ukuphakamisa ikhanda, abakwazi ukuma ngenyawo. Ngathi angizwa baba manje. Mfresane zibazalwane sambini. Madoda. Baboshwe ukuthi bangakwazi ukwenza njani? Kwakunyakaza. Yebo. Madoda. Ngazi ngayenza kanjani le example yami? Lento. Awu. Lento ayiboshiwe nje. Ngifuna ukuzama i-example yalento. Yokuboshwa kwabo. Amen. Amen. Hey Nkosi yami. Ake sithi ijeleke lonke leli. Bona bafana lapha. Awu bafana nguphi kodwa? Bayekho bafana. Bafana. Abekho. No. Mabe boshwa lapha ke. Akuyeke phezulu akuyeke emuva kuyeke ndawo. Nendawo encane. Kodwa Jesu. Izandla inyawo ziboshiwe. Atuya. Kusho njalo abangaphuma sebeshilo abangabi njani athi ngwele Ngiyenzile namhlanje bengithenjiwe njengomgcini webosha
zonke phumile kanti kungena abantu abaronke nje abangakhiphi bosha abahlala nazo ibosha singaboshiwe bathi uthatha intamo ufuna ukubulala bathi mani athatha inkemba uzibulala sikhona sonke angazithi molini elibamba ikhaya lakubi elenza ukuthi uthatha intambo ufuna ukubulala namhlanje ake sikhulumise sikhona sonke ibopho sizothumana. Hallelujah. Hallelujah. It's a matter of time of God. Kubase lo afika uphakathi kobusuku uNkulunkulu akazidu ungabanga thuthule ma kodwa yeza phakathi umefika nomakhelwane wakho ngekakhoza ukuthi ngempela uthintiwe sizwa loye phakathi uthi isandla sikaJehova singithintile intoni le qinisayo kule cancer obuya isandla sikaJehova intoni le qinisayo kulo HIV isandla sikaJehova inkinga ngeke usitaste Bless ngikukhuluma ngokusobala baba usinga manifuna amavesi nanka la office la amavesi ngiye for revival. Hallelujah. Awufuna konke lokade ukukhuluma ukubuza ama question akho kufanele Mighty Jesus. mina ngifuna ukuthi usukume ngenyawo awusiyo le amadimoni athi Yeah. Oh Jesus. awusiyo athina amadimoni asilabalele mntase kanzo hamba ngizwa amandla haya ngishiya wenze kani lapha yimi ngizwa amandla amandla aya ngishiya wenze uma eleka akuthinta uba weak uba ubuqeda kuba weak ufuna ukuphendula shinde negama lakho asifunde ivese yodwa sekuyahamba bazalwane ngiyabonga ukubana namhlanje inkosi ngisize amen asifunde incwadi yesambulo chapter number 20 verse number 1 2 3 amen Ngikuthi bangihlaba bazalwane ha ngikhuluma nangu very vision engafunde bese safa Isambulo 20. Sambulo 20 years Verse 1 2 verse number 1 Sizazo bese umprofeti ngelinye ilanga ngathi niyafa sithuke nje ngamabomu ukuboshwa kaSathane. Ukuboshwa kuka sengihamba baba ukuboshwa kuka kaSathane.
Uyawazi khona umhlabelelo esasimthola athi simnikile. Amathuba. Noma boshiwe simnikile. Funda sizwe funda. Lose ngibonile losi ehle ezulwini. Iphethe isihluthulelo sakwalasha ngetanga elikhulu. Ngesandla sayo. Yambamba uDrago. Inyoka endala. Yebo. Ongumhlebi noSathane. Awuphinde kulona wona? Yambamba uDrago. Inyoka endala. Inyoka enjani? Endala. Ayida. Funda bazothi ngithandini. Ongumhlebi noSathane. Ongumhlebi noSathane. Nase ngiyahamba. Ongumhlebi noSathane igama lakhe. Ayi mina ngifuna ukutshelwe izinto zonke. Uhletshiwe wena. Uhletshwa ubani? uDrago. Ekuhleba nobani? noSathane. Qhubeka mnazika. Yambopha iminyaka eyinkulungwane. Yambopha iminyaka engaki? Eyinkulungwane. Shanda sika saba. Yamphonsa-ke kwalasha. Yamvalela phakathi. Yamqinisa ngophawu ngaphezu kwakhe ukuze angabe sadukisa izizwe. Iziphele iminyaka eyinkulungwane. Emva kwalokho kumele ukuba athukululwe isikhashana. Asahambe Bible asiphume ngapha sami. Baloshala bazalwane la. Asihamba. Jesu. Wathi ngithathela mina Bible. Asahambe. Wena mina uzwile indaba efundwe la. uSathane ufundisa uboshiwe. Hayi, unjani? Uboshiwe. Noma ekuhlebile. Kodwa kunjani? Uboshiwe. Nkosi yami. Unjani? Noma ekuhlebile. Hayi. Asubosho masikhuluma le ndaba. Hayi ngeke. Noma ekuhlebile. Unjani? Uboshiwe. Lalela bazalwane. Usuphatheka kabuhlungu ngalamagama obizwa ngawo. Yizwi leli elisitshela ukuthi inyoka endala. Inyoka enjani? Umhlebi igama lakhe. Iyakwazi ukuthi ingakhulumi yodwa. Iyolanda indoda ekhuluma njalo amashwa. Ekhuluma njalo iqalekiso. Ekhuluma njalo inhlupheko. Ekhuluma njalo ukulahlwa. Ihlebe nayo. Jesus. Sesiyathandaza. Bangaka abahlejiwe. Bangaka abahlejiwe la. Oh Jesus. Hayi ngathi abazwanga le verses. Bangaka abahlejiwe la bangcwele. Bakuthi abuhlejiwe. Ngifuna ukuzwisa obunye ubuhlungu omele ubuzwe. Bona ngoba into eyisibusiso yonke ifika ngepain kuwe. So that ungacomprehend uNkulunkulu. Baba umshayisa nabantu. Yonke into enjani? Enhle neyisibusiso ifika kabuhlungu. Ngaphi lithi owesifazane uyokhulelwa. Umntwana yini? Isibusiso. Bese lithi uyothetha kabuhlungu. Ngenxa yokuhletshwa. Babona ifans. Babona
sibone bahlebe engadini yaseIdini. Ushilo na Yokenda timanike ngizofana naye wenzela ukuthi ningafani nedlamini uyahleba bese ngeke liphumeleliswe lelithi owesifazane okhulelwa tetekayo indoda yodla ithukuthuku zayo. Ucabanga ukuthi ithukuthuku sifuma ku-right? Nzima nosejimini uyakhala nogijimayo uyakhala nokuphi uyakhala ngokuphuma umjulu ongakulubi. It's true. Sezona kozona manje-ke ukuhlebile usathana unjani? Sengifuna ukuthandaza baba, ithandaziso into eyodwa bantwana basekhaya. Kwehla ingelosi awu Jesu, kwehla ini asithandazeni asithandazeni kwehla ini bangcwele ingelosi iphethe ini isihluthulelo neketanga nani elikhulu ngesandla sayo yenze njani funda kahle yambamba uDraco yambopha iminyaka yambamba uDraco inyele endala omhlelo noSathane yambopha iminyaka enkulu uboshiwe akaboshwanga yi-prayer request yakho mfundisi ngiyakubahle kuba unrabelele kunengelosi esuke emazulwini esiphethe ini isihluthulelo hayi ngophatha isihluthulelo iphethe nani neketanga elikhulu kwelesingisi ngazi ukuthi ithi elivutha nomlilo iketanga lakho. Angifali ngiphatha kabuhlungu lento bangcwele asikhonzeni uSathane uboshiwe iketanga limmophile. Into yethu ukuthi asoni manje into yethu ukuthi sithathe lento yokuthi uma yena eboshiwe usufuna phela ukuthi wena ufile ufree yena unjani ngento ngishayisa nomoya ingcwele uma eboshiwe bantu hayi samela sizohlala sishumayezana sodwa kabe sishumayezana sodwa uboshiwe yena right akangayekisa ukuhleba Jesus usena boshwana ndayebo nokuthakatha boshwana Yesu sesiyathandaza ukuthi hawu my brother siyavumusisile khona abantu abahamba enyangeni abahambela igama lawo kunabantu abangalazi abakhumulayo bahamba enqunu befunga ngegama lawo bathi ngeke kube yilutho abantwana bakho ngeke babe yilutho bakhuluma amazwi amabi bakwaze phansi nomkhonto bathi kube bakhwithe namandla bathi ngeke kube yilutho nabantwana bakho ngeke babe yilutho nempilo yakho ngeke iye ndawo kusalukuthi ingelosi kaNkulunkulu ayangehla yodwa ayangehla yodwa ingelosi kaNkulunkulu ayehlile yodwa iphethe iketanga izasibopha leso simo izayibopha leyo problem yakho. Jesus Usufuna ukuthi ishintshe namhlanje lalela ingelosi kaNkulunkulu yehlile iphethe iketanga wena usho ukuthi ungahlala 40 years nomuntu ekuzonda kanjeni. no wena ucabanga ukuba kusondela mawufi ayibazalwa umntamo kodwa ithi
isivumelwano esenziwe emhlabeni nasezulwini senziwe. Lokho kubopha lapha emhlabeni nasezulwini kuboshiwe. Umuntu akalelekeka namhlanje uthi ngiyasibopha lesimo sakho nasezulwini izulu liyafuna liyabopha namhlanje. Umuntu ngiyavala namhlanje ngiyavala abantwana bami nasezulwini kuyavala ngiyavala ekhaya esela izulu liyafuna siyavala la abantwana bakho ngeke bawuqede noma Jesus. Ingelosi izokusekhonda ingelosi izokusekhonda ingelosi izokusekhonda ingelosi izokweseka ingelosi efeyileni kwakho izokweseka bayakufusha shothi ebuye phambili ingelosi iyakusekela ingelosi ilenga kuwe bayanqaba akuzukwenze ingelosi iyakufusa bathi usowa ingelosi iyakuphakamisa bathi kuyaphela ngawo ingelosi iyakuphakamisa. Haleluya. Siphathwe ingelosi asambi sonke mawuhamba nje uphathwe ingelosi zihambe nawe noma ungabona ngathi wedwa ingelosi ziphasile esinyango zikhona mahela angakuthi uyaphelelwa amandla ingelosi ziphethe iketaka. Oh my God, ingelosi ziphethe ini uthulelo neketha ngekhulu amadoda. Hey Jesus. ayikho ngawo lento izulu linawo lehlisa ingelosi ezulwini usuku umzimba uthiwa umsibelithiwa impilithi phela impilithi phela ingelosi zithi sibona ngipaswe ingelosi ngipaswe ingelosi akusekho ngamo sekungezulu ngipaswe ingelosi ngiyahluleka ngokwami ngiyafeyila ngokwesituation yekhaya engazalelwa kuyo kodwa ngenxa yengelosi uthi sinamandla ngayo uKristu osiqinisayo hayi amandla nje okwenza konke uKristu osiqinisayo. Oh hallelujah. ungama ngenyawo namhlanje ungama ngenyawo namhlanje mana ngenyawo sandasi mana ngenyawo sandasi Jesus. zizobanaka abantwana bakho zizowunaka umndeni wakho zizokunaka angikhathali singakanani isikhathi In the name of Jesus. In the uthi name. ngiyalingelosi uba zikubambe ngesandla. Hallelujah. awuzukufa njengamathuwona afuna ukufa ingelosi zizokubamba ngesandla. Ungakhululile ingelosi to preserve your life no matter what. We are listening. Thank you, Jesus. Ziphathe ngesandla. We bless your name. We worship your name, Jesus. Kunengelosi lapha. Akhulume nawe ngisondele eduze.
lapha. Kunengelosi lapha. Kunengelosi lapha. Kunengelosi lapha. Kunengelosi lapha. Kunengelosi lapha. Oh my God. Hallelujah. Kunengelosi lapha. Zikhona ingelosi lapha. My. Allow angels to hold you. Jesus. Hallelujah. Kawukhiphi icathulo. Kawukhiphi icathulo. Lithi iBhayibheli sengihamba. Lithi iBhayibheli maye ufuna ukusondela. Uthi maye ufuna ukusondela uphakamiswe esulwini. Lithi lalela. Nakuba ukwazi ukusondela but in this 3 years vuthayo namhlanje asifuni wena ugqoka izinto awube ukhuphula imbathatha. Khipha imbathatha. Uthi mayephinde ekhuphula icathulo. Lithi iBhayibheli kodwa alukhulumiswe. Problem yakho ufuna ukusondela kusimakade. Khipha imbathatha. Khipha ombambela baba ngophela. Khipha mina ngazi ukuthi yini edileya. Kodwa ngathi umqondo wakho. Namhlanje ngifuna ukuthi sithandaze imbathatha ukhiphile. Imicabango le owatshelwa yona ngifuna uyikhiphe namhlanje. Anginyatheli ngoba nginenyawo. Senginyathela ebukhoneni bakho simakade. Anginyatheli ngoba ngiyakwazi ukuhamba. Kodwa sengifuna ukunyathela la wena okhona khona. Athohlabelela lapha kwe ahleli khona. Kunesimanga. Ebukhoneni bakhe kunenjabulo. Awukwazi ukukhala kanje. Ukhaliswa ukuthi awuzonga. Ukuthiso lesingosi engehliyodwa eyehla iphethe ihlule mina nje ingelosi iphethe ihlule ayikhonanga nje wehle nje ikhona ukuzobopha Iyabopha. ababu ikhona ukuzobopha Bonse kwakashi. Hayi Nkosi yami. iminyaka esinkulungwane kule situation ehluphile kule situation ehlupha umndeni wakithi baze basho bathiwa inkinga yala ekhaya isimo sala ekhaya siyazi vele lapha ekhaya akekho umuntu oricha u85 bonke abantu bakuleli khaya bayafa mabena 60 bayafa mabena 65 bayafa mabena 70 lalela awungelosi. Oh my God. Jesus. Ukuthi ufuna ukuhamba namhlanje ingelosi ingenzana lutho. Jesus. Ngifuna ababili. Ngifuna abathathu. Mighty Jesus. About the angel of God. Change my situation. Abanye bethu bayasebenza kade babeplani imoto zabo zamaphupho akwenzeki ngenxa yokuthi usathane nenyoka endala ibahlebile. Namhlanje sizobopha. Namhlanje sizobopha. Namhlanje sizobopha. Siphe lesi sikhathi boleke ngesikhaya yabo ngengifunda yabo sizobopha abantwana bakho abaphumeleli bayasebenza bona akwenzeki ingelosi yehlile ezulwini ingelosi yehlile ingelosi yehlile
ayehlela ukuzoshumayeza, yehlela ukuzobopha. Namhlanje ngifuna sisithathe isivumelano, sisithathe isinqumo, makaboshwe onjani owenza ukuthi ekhaya lami kuyenzeki, uyiqalile ibhizinisi akwenzeki, uyafunda akwenzeki, uyaqhubekela phambili uyafunda but akwenzeki. Kodwa namhlanje sinababeka izandla baba nomasipaleni, kodwa ngifisa ukuthi nazi ukuthi lapha phakathi kwethu kunengelosi, kunengelosi. Kunengelosi. Jesus, let the angel of God touch you. Jesus. Mighty ngelosi kaThixo. In the name of Jesus. Isiqophele sini. In the name of Jesus. Mayisibophe sini. Mayisibophe. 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 Masiboshwe. In the name of Jesus. Hayi siyeboshwa. Ngegama likaJesu. Simo sakwakho masiboshwe.